Yabona abafowethu, kuyo yonke into leli iqhawe lakithi eliyibekile enkulumeni yalo, kunamagama angihlaba umxhwele lapha mayezothi umthetho unendlela yokuvimba ubulungiswa, kodwa ngaso sonke isikhathi kumele sikhethe ubulungiswa. Abantu abaningi ba-quick ukuthi bayawazi umthetho, bebe beziba ubulungiswa, okuyiyona into efaneleke yenzeke leyo, ukuthi kutholakale ubulungiswa. Yayibo leyo nto, lawo magama ngiwathathe ngawafaka enhliziyweni and ngiyophila nawo ingunaphakade. Abantu abafana nalobhuti uGeneral Mkhwanazi ibona abantu ekumele, ibona abantu ekumele iyouth kanye nabantu abasasenesifiso sokubona izwe labo liphila liphenduka into engcono, ibona abantu abayisibonele kumele siphile njengabo labaya. Naye, I can assure you, akayona ingelosi, unamaphutha empilweni, but ulwela ekuthenini akwenziwe okuright enawe njalo lawo maphutha. So ngane zakwethu, sonke masingalwisa leyo goal leyo ukuthi ake kwenzeke okuright, ake kwenzeke okuright manje, yabo. And into engichazayo ngale nkulumo yalo bhuti, uexpose iminister kanye nenye futhi yama lieutenant generals akhona kwi-SAPS of i-corruption abayenzayo, I understand, and there's even billions of rands kuma tenders are involved kuleyo saga, you understand. And ngiyambonga lo bhuti ukuthi aphumele obala nalento, ngoba lento ikhombisa nabanye abantu ukuthi le gang engaphezu kwethu, le gang le eyama delinquent engaphezu kwethu ngokwama rank or ngokwama position, ingavele nje izenzele umathanda, icabanga ukuthi yona kusoze ya account, yabo. Leyo nto le ayisoze yaphendula to anyone, because as it stands, after ukulalela inkulumo kaMkhwanazi, ngalalela nenkulumo kaSibiya, I'm disappointed. Ngifuna ukuyisho nje leyo nto ku General Sibiya ngingaresponda benayo. I'm highly disappointed. Usho ukuthini mawuzothi uGeneral Mkhwanazi akastike kwilane yakhe, akaperform ama duties akhe kwiprovince assignwe kuyona, enze njengalabo abanye ocommissioner, angaloke enaka indaba ezingamfuni, angaloke question iminister? Yini, yena ufuna ukuba yiminister yini? Why ezo question iminister? Ubani nezo question iminister? Kanti iminister kuyena nomuntu, kanti iminister yona ayikwazi nokuthatha ama decisions a wrong? Why yona kungamele ibuzwe if umuntu engacacelekile kahle? Why engayiquestion into eyenziwa yiminister? Hayi, awu, akubona bonke abantu abazoba "Oh yes sir," you understand, "Yes ma'am." A a abanye bayadinga ukucaceleka before bezofaka amakhanda abo kulezo zinto. So mina ngithi nje salute kuMkhwanazi, salute Grootman. Siyabadinga abantu abanjengawe, siyabadinga abantu abanesibindi njengawe kulelizwe. Kuma high ranking members, siyabadinga abantu abanjengawe kuwo wonke ama arm of services. Futhi izwe lethu lingabuya masingaba nabantu abaningi abafana nalobhuti lo. Lo bhuti uyisibonelo esihle emphakathini nasezweni lonkana. Ngiyaphakamisa mina kuwe, Nkwali yeNkosi.